I love it because sizokhuluma ngenhlanhla namhlanje. Yes. And nginembuzo eminingi Ngenhlanhla. engizokubuza yona ngenhlanhla. Yabo And ukuthi inhlanhla but uyazi ukuthi inhlanhla iyafana nesibusiso. angiyazi wena uzofundisa mina ngamajezi. That's why Okay. ngizokhuluma ngenhlanhla. Okay. We understand. So Imali itholakala emsebenzini la kusebenza ubaba wamkhona. But mina ngazi ukuthi umuntu onemali ubaba. But dokotela, uma uthi wena I would say you partially agree with me. Yeah. So kusho ukuthi inhlanhla ngoba uthi wena amadlozi wethu iwona asesondene noNkulunkulu Yes. ayahamba yosicela kuNkulunkulu. Yes. Uma kune blockage. Uma ngabe wona abona ukuthi kunzima. So kusho ukuthi uNkulunkulu yena phela umphathi weinhlanhla zethu. Oh, I'm no. just asking. Yeah, ngiyavumelana nawe lapho. I will ask you a question. Are you sure? Eh? You agree with me? Are you sure? Because I want to ask you a question. Mina ngikholesa sedlozini. Dokotela izwane ngawe. Dokotela manje ngifuna sikhulume ngesilwane nezipovu namaboys nomkhovu. Yeah. Ngibonela ukuthi hayi cha unemkhovu dokotela. Nako. Unezilwane. Nazo ke nayo into engithandayo mina. Yabona ukuthi mina ngizwana kakhulu uNkulunkulu. That's why nginalezi zinto. Dokotela number 1. We contact to my boys. Uyazi kuthini impilo kanje. Uyaza ukholelwa ukuthi uma ngabe ungakasuyibona ibhanoyi Okay. ihamba phezulu. Okay. Ngendlela umuntu adalwe ngayo ngathi ibhanoyi ngeke ihambe lapha izowa. Okay. Yonke into experience sokuyona. Ukuthi ibhanoyi ihamba phezulu. Yabo nje ngikubuka kwami yabo nje ucabanga ibhasi oyigibelayo itekisi. Uma uyacabanga ukuthi ibhanoyi mangabe ifana nebhasi ne-engine. Shothi mayingahamba lapha phezulu uma kungenzeka inyuke lapha ngawa. I-force of gravity izoyibisa phansi uyabona. So until uzowuye lapha eOrtambe airport ubona indiza iphakama ugibela phakathi ihamba. We understand. So umuntu ungakefike mina ngeke ngithi into ayikho until ngifike kiyo. Nangakayiboni angiyazi. Amabhoys akhona. Ama-boys akho. Mana asikhathazi kodwa dokotela lezi zinto lezi. Okay. That's why now uyothala kufuna ukuthi ube nale pressure, ube short le pressure yakho enough. Lento lebuhluphako so ungamela noma engayini ngendlela lebuhlupheke ngayo. Ungasuswa nje ukuthi uva ukuthi kuyethwalwa bese uyagijima uyothwala because vele lesikhathi uthola ukuthi ufuna uphile ngale ndlela yalesethwalo akusinye isikhathi nangakayijwayeli akubi mnanzi but kuyakwakhela lento leyifunayo uyabona asengube kusele nje abanye uthola ukuthi uphuza kakhulu iwayini noma kontambama vele ufuna lale dakiwe because of akafuna ukufeyisana nale tinto takhe ebusuku lethuna timkhulumisi akusekho right ngasewenza njalo Hoy awukhoni kanti hlale sikhuluma nawe. samofu khona ukuthi ufuna ni communicate. Kodwa ucommunicate ngoba wena uzosebenza la now sewuyangihlupha sethwalo phela wethwele awusafani nemuntu wayizolo. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your chef, and of course my good doctor is back. Yeah. Good afternoon, doctor. Afternoon, Chef Pathanani. Dokotela, how are you? I'm fine, how are you? Doctor, I'm so excited ukuthi ubuyile unami nama Munchies. Yes, siyabonga kakhulu kuwe dokotela nawe manje kakhulu ukuthi sesikhona futhi again. Sitofaka tifundiso ngoba lesikwenda la kakhulu ngema lessons. Yes. Uthi kulesinako nalesikuphathako kusho ukuthini kuphilwa kanjani na? Yes. So that lo sekhaya noma ke lokho lo imanjisi lokhona namhlanje athi ukuthi naka decide uyofuna ini kuphi kanjani. Yes. And angakhali futhi azi ukuthi ngangitsheliwe ukuthi manje ngiyofuna into kanje. Yes. Kunalokho engizohlangana nakho, kunalokho engihlangane nakho. No kuhle kakhulu lokufundisa kahle kahle. Yes, ngoba nakudalo nje kwakuthiwa Jesu bekavuka ethempelini abafundisa abantu. Before balimuke leli vangeli udzinga ilesson. Kufundiswa ukuthi uthatha ini ufuna uphile kanjani naleli vangeli. Nalapha ekuthwaleni ke nasekuthatheni inhlanhla nakhona kusevangelini la khona kunemigomo nemibandzela yekungena evangelini. I love it ngoba uthi uJesu. Yeah. Uyamazi uJesu? Yeah, ngiyamazi uJesu. Uyamazi uNkulunkulu. WaseNazaretha. WaseNazaretha. uNkulunkulu uyamazi. Hayi wakashembe WaseNazaretha. Asibazi lapho.
uNkulunkulu yamazi yena. Ya uNkulunkulu ubaba kaJesu. uNkulunkulu baba kaJesu. Yeah. I love it because today is the day that the Lord has made for me and you. Please introduce yourself. Who are you? Where you from? And what's special about you? Ulapha eMthwalume lapha ePort Shepstone. So branch lapha eSoweto. Inumber yakhe is 0606 394 357. Wow. You know, I love it because sizokhuluma ngenhlanhla namhlanje. Yes. And nginembuzo eminingi Ngenhlanhla. engizokubuza yona ngenhlanhla. Yabo And uthi inhlanhla but uyazi ukuthi inhlanhla iyafana nesibusiso. Angiyazi wena uzofundisa mina mama Jesus. That's why ngizokhuluma ngenhlanhla mina. Okay. And other things as well that I will be touching on. Okay. So ingakho ngithi hayi ngiyathanda ngoba uthe uma uqala wathi uJesu wakhulu wathinta nenhlanhla somewhere somehow Yeah. because uShef Ukwazana noJesu kuyinhlanhla. ukwazana nenkosi uJesu yinhlanhla. Yeah. Wow, dokotela yes uyichazile ukuthi ubani ubuyapi and of course uchazile ukuthi utholakala eMthwalume. uMthwalume is in KZN. Yeah, lapha ngasePort Shepstone. Yes, and Yeah. uyatholakala futhi nalana eGauteng. Yeah, Soweto Protea Plan, yeah. Yes. My manches, before I start, I want to say thank you so much for your support, your love. You guys are really amazing and I appreciate each and every one of you. I don't take you guys for granted. And don't forget I am an author of this beautiful book called On Yes. My Own. Ah, I right have incwadi found ngiyifundile impela. sunshine. Yeah. Ngiyifundile? Yeah, ngiyifundile. Wonderful, I love Yeah, it. iyakhuluma impela. Dokotela namhlanje sizoqala sikhulume ngenhlanhla. Dokotela number 1, ngicela ukuthi ukungifundise number Yeah. 2 baba. Inhlanhla kahle kahle iyini? And nalezi zinto lezi enhlani sinikazana zona zenhlanhla zihlangana like ngicela uchaze inhlanhla then ngizobuza imibuzo yami. Yeah, inhlanhla ngisho ngabona ukuthi into bongaka nasi sinje unenhlanhla. So ukuthi into bengamele ube nayo. Into wenza njani? Into ozithola seyenzeka empilweni yakho kanti uyabona ukuthi ayi kade kungakamele ube nayo. Masikhuluma ngenhlanhla kunomuntu ekade ezinyeza azikhobosa ukuthi ngeke awuthola umendo ngeke ashade indlela mhlambe azibuka ngayo. But ngenxa yenhlanhla asithola semshadweni. Ngenxa yenhlanhla. So inhlanhla kunomuntu ongafundi akayanga esikoleni but namhla uyi-owner yama-trucks uyi-owner yamamayini kodwa usayina ngesithupha mase sayina. Okay. That's inhlanhla le ngoba kunabantu abafanele ukuthi ngabe bayiyona lena abantu abaphethe ama-PhD baphethe ama-masters baphethe zonke lezi zinto ba-right empilweni bodokotela okuthiwa bakuprofessor mhlawumbe abanye but uthole ukuthi uprofessor ekhaya akanabhizinisi akanambhede akanasofa akanandlu uyabona uphila nje impilo yokuhlupheka but ngenxa yokuthi akanani akananhlanhla. Okay, inhlanhla kuyaphi dokotela? Where is this like coming from? Inhlanhla according to as ama-traditional healers sikholelwa ukuthi inhlanhla yinto ebuya edlozini lakho. Okay. No, proceed dokotela. What about me? Sina sikholelwa ukuthi inhlanhla ebuya edlozini lakho ngesizathu lokuthi sina sithi inhlanhla ebuya edlozini lakho sithi umuntu okhona ukucommunicate naye kalula okuzwayo wena sikholelwa thina ngala ka-traditional healing ukuthi idlozi lakho. That's why sithi umuntu nomuntu unedlozi lakhe limgadile. That's why na kule incwadi yithi caphela ungayicunuli leyo ngilozi ohamba nayo. Incwadi buyaphi? IseBhayibhelini ke leyo ncwadi le. Yeah, okay. But ke la thina sithi ke ucaphele ungalibulali leli dlozi ohamba nalo. Because le dlozi ohamba nalo yilona elakha ini inhlanhla. That's why emsebenzini niyafacea nibe selayinini. Uthole bakuphika bathi wena ndoda wejezi elibovu usenzansi mhlawumbe unumber 53 enzalo bathi baba baningi abantu ongathi bagqoka okubovu but umuntu athi yimi bathi yima bathi yimi athi yima until baze befike kuwena. That's because unenhlanhla. So inhlanhla ibuye edlozini. Yeah, inhlanhla ibuye edlozini. uJesu uNkulunkulu akangeni ndawo. uJesu uNkulunkulu uyamthandaza. Idlozi kwenza kanje idlozi ucela edlozini. Idlozi malibona silehluka bese liyokhuluma noNkulunkulu. We believe on that. Kuthi amadlozi abantu bakithi abashona abaduzana noNkulunkulu. Ibona sibatshelayo bese bona bawutshela uNkulunkulu. Then uNkulunkulu wenzani lapho? Bese uNkulunkulu so uyalalela nje uNkulunkulu idlozi lona libuya neanswer. We believe on that. uNkulunkulu uyalalela. Yeah. Idlozi libuye neanswer. Yeah. I-answer buya kubani? Because mawuthi uNkulunkulu uyalalela nje idlozi buya neanswer. Uyalalela ulalela idlozi ukuthi nje lithini bese Hayi dokotela. wena ubelieve ukuthi uNkulunkulu No, mbuza wena. inhlanhla ibuye edlozini lakho. Owanikezwa ubani kulo uNkulunkulu asimfake lo uNkulunkulu. Okay. Uthi inhlanhla ibuya edlozini.
I want to ask you a question. Are your ancestors or God responsible for Inhlanhla or Amabadi? Therefore, is Inhlanhla something you inherit from your ancestors? Yes, you did say ukuthi wena amadlozi akho akunikeza le Inhlanhla. Yes. But ngilahleka mawuthi amadlozi wakho asondele noNkulunkulu and amadlozi wakho ayahamba uNkulunkulu, uNkulunkulu uyalalela. So asuke yekwenza uNkulunkulu amadlozi akho. No, uNkulunkulu nedlozi cishe into eyodwa. Okay. uNkulunkulu nedlozi into eyi-1. Okay. Yeah. No, explain. Yeah, uyambona uJesu. Uyidlozi kunje sifuna ukusho kanjalo. Uyidlozi uJesu. No, but isho namhlanje la Wafa wavuka Jesu. Ulidlodi. Yebo. Lo fe wavuka lo nemandla ukuthi angaphindza asilethele i-answer emhlabeni nguJesu nemadlodi kuphela. Lokusho ukuthi Jesu nedlodi into yini. Uyahlangana ngiko emadlodi akho na communicate na Jesu ngoba nawo emadlodi bantu bakithi labafa sebavukile le kamoya bayakhulumisana nabo Jesu. So Jesu nedlodi ukuthi nje nina nisuke nento engathi akuhlangana lento kuyahlangana into yini lento. Jesu lidlodi lemakholwa. Yabona. Wona emakholwa awajamba lawa kube emadlodi. Lawa la ngathi. Lamanye asa understand ukuthi uqala kulawa kini bese uya kuJesu. But laba labangambuleleke baqala kuba bajambe emadlodi asekhaya kubo basemadimoni bese baya kuJesu idlodi lelikhulu. Okay. Yabo. Jesu lidlodi lelikhulu, lidlodi lethu sonke lelo. Noma ngibani uvumelekile ukuthi nasacakekile idlodini lelikhulu lelikuJesu. Bese uNkulunkulu aba yini yena? Ngubabe wale dlodi elikhulu. Yeah. Shonti uNkulunkulu ugomela ngoba ngiyena. Dokotela uzotrenda ngiyasaba bathi dokotela uzotrenda. uNkulunkulu ugomela ngokugomela. Yeah, phela uyena ucreate. Phela ugomela phela uNkulunkulu. Phela yonke lento even nendlela wenze uyazi ukuze wena uqale lento yamamantshisi ntothi uNkulunkulu ugobela wakho okufundisile bonke abantu babe baphilile emhlabeni kunabantu abafike ekuqala bahambe bangayenzi le show so manje ke let me take you back. Yeah. Uma ngikubuza ukuthi Inhlanhla buyaphi nowasi buyemadlozini. Yebo. So will you disagree with me mangithi Inhlanhla buya uNkulunkulu? Ngingavumelana nawe. Okay. Kuya ngokuthi uyijambe kanganani. Thina sikholela ukuthi siyithola la ekhaya kulabo abasaziyo basicelele edlozini lelikhulu eluJesu noma uNkulunkulu. We understand? So imali itholakala emsebenzini la kusebenza ubaba kwamkhona. But mina ngazi ukuthi umuntu onemali ubaba. But dokotela uma uthi wena I will say you partially agree with me. Yeah. So kusho ukuthi Inhlanhla ngoba uthi wena amadlozi wethu iwona asesondele noNkulunkulu ayahamba yosicelela kuNkulunkulu. Yes. Uma kune blockage. Uma ngabe wona abona ukuthi kunzima. So kusho ukuthi uNkulunkulu yena phela umphathi weInhlanhla zethu. I'm just asking. Yeah, ngiyavumelana nawe lapho. I will ask you a question. Are you sure? You agree with me? Are you sure? Because I want to ask you a question. Mina ngikholesa sedlozini. Dokotela is running away. Okay, let me just take it back. Yeah, awuyiqale kahle nangabe awuyizwi. No, ngizwile. But I want to ask you something. Yeah. Let me take it back. Let's take it to the beginning. Why Abel was favored? Let's assume had Inhlanhla and Cain did not have Inhlanhla. Remember, we had Abel and we had Cain. Yeah. But one was lucky and the other one was not lucky. Yes. So, I want to know, would you say uNkulunkulu was biased? Because people are not equal, even like emhlabeni esiphila kuwo. Or amadlozi, I don't know. Because when I need to you say Mina I believe ukuthi uNkulunkulu usithanda zonke equal. But amadlozi ethu uwona ngakhona ukuchoose ngoba abantu la bebaphila emhlabeni vele bekade banomona khona la. Okay, uNkulunkulu he's not biased. La uNkulunkulu angikholela ukuthi anga. But what happens to Abel no Cain? Why one was favored, one was not favored? If when I was saying ukuthi uNkulunkulu wethu was not biased. Yeah, ngibhilivela ukuthi idlozi la kubo la khabo lamadoda lawo. Ilona labachoose lamadoda. Lo munye lamnikeza okuncane lo munye yamnikeza okukhulu. Okay. Yeah, okay. Because uNkulunkulu according to indlela esifundiswe ngayo kuthiwa akakhethi ibala lomuntu. uNkulunkulu kuthiwa ublessa wonke umuntu. Ngingazi ke la kulamadoda ukuthi kwenziwa yini ukuthi but mina ngiyakholela ukuthi idlozi la khabo lamadoda. Okay, but if we are equal in the eyes of God, why he favored Israel's people from Israel and the Palestine
you know most because Israel, they are favored. Even when you read the Bible, you did the Bible. And then the Palestinians, it's bad. When according to you, remember, yeah, and when you can't yeah. When uNkulunkulu yes. So now tell me, because now you just said emehlweni kaNkulunkulu sonke siyalingana. Yeah. So ngikubuze ngo-Abel and Cain. Then you said no, lamadoda kusho ukuthi laba phuma khona amadlozi abo azange azabanikeze okulinganayo, right? Yeah. Ngise right lapho? Yeah. And then now saying why the Palestinians are favored and the others are not favored. What's wrong with this uNkulunkulu? Phela lento yokufavor into thina we are image of God. Okay. Leyo sikwenzako vele kusuka khona uNkulunkulu. Okay. Yeah, lokusho ukuthi uNkulunkulu somehow as much as sithanda sonke akasinikezi kulinganayo. How? Wayijika manje. Ngisho kanjani? Mase kufika lapha edlozini ebantwini bakithi ibona abasichuzelayo ukuthi lo uzophatha lo. That's why ikondoda bathi yathatha nayibusisa yasenza kanje. So yes. uNkulunkulu usithanda sonke ngokulinganayo kodwa so uNkulunkulu wamadlozi thina isiphila singaba amadlozi. Yeah. uNkulunkulu owamadlozi. Yeah, uNkulunkulu wamadlozi. Then amadlozi awethu. Yawethu. That's what you say. Yeah. Thina sibelieve ukuthi mase kustinji sekustakile funa sikhulume nani nedlozi. Wena ngalapho uthi ufuna ukukhuluma noNkulunkulu, ukhuluma nomuntu ngidetha ukuthola ukuthi awusaphenduleki, ukhuluma nomuntu far from you. Akakukhumbuza. Sibaningi kakhulu ukuthi uyasazi bona njengoba athiwa wazi njengesinyoreze but understand ukuthi umuntu ogood, umuntu okwaziyo ukuthi umntana kaDumisani lo, umfowethu uyakhala manje akasena icathulo. Bakuthengele icathulo. Bantu aba close to you, amadlozi akini. Yo so lenhlanhla lesithola emadlozi naye kuNkulunkulu. That's why phela thina ukuthi izinyanga inhlanhla mayivaliwe sicela edlozini ukuthi likuvulele. So manizovula nizofuna le inhlanhla. So kahle wena inyanga awuvula inhlanhla wena ukhuluma nedlozi la kithi ukuthi lingivulele inhlanhla. Phela vele wena uphethwe idlozi lakho ngishilo nakusekuqaleni kwama video asemuva ukuthi idlozi lakho yilona elinamandla ukuthi lingasenzela ibhadi lingasenzela inhlanhla. Ngoba futhi mama bathebula idlozi lakho bese mina ngiyafika ngiyalanda la thethule khona libuyele kuwena uqhubeke kube nempilo right. Kodwa mase singathi inhlanhla ibuya kuNkulunkulu sizowenza njani ke sizohamba silande inhlanhla kaNkulunkulu ngeke sivume ukuthi uNkulunkulu angayeke inhlanhla ithethule. Okay, let's put uNkulunkulu manje siye emadlozini. Yeah. I just want to ask you a question. How does one use witchcraft to cause amabhadi or to other people? Basically, inhlanhla yomuntu kuyasho ukuthi ilahlekile or ithwetshuliwe. Idlozi leli elikhulu lona lisuke likuphi? Base kwenzakala zonke lezi zinto lezi. And livuma kanjani since ushilo ukuthi idlozi lo livulayo and idlozi liyabona ukuthi umntwana uyakhala bese liyasiza. So mase nako sesingena enzaweni le right. Lidlozi linemasiko alo. Indlela eliphahlelwa ngayo ukuze lijabule. So mabazoyeba idlozi lakho baya researcha baphengule ukuthi lo muntu la kuwena uthanda yini. Uma ngabathanda inyama yembuzi bahlaba imbuzi bamncenge ajabule akuphe akuthengise ngoba so ujabulile. You understand? So lidlozi that's why anytime any day uma mabafuna ukuthebulela idlozi bangakuthebulela unless uqinisiwe wavalwa ukuthi emadlozi akho angathebuleki. Otherwise liyathebuleka idlozi. Nalihamba futhi lihamba nenhlanhla yalo. That's why wena bese usalo empty. We believe on that. Sikubonile sikwenzile silandile inhlanhla zabantu kade bevaliwe bathethulelwe idlozi kwathi nakubuya idlozi kwabuya inhlanhla. So ukuthethula will you say ukuthethula wena umuntu ungiphathanani but spiritually kunedlozi eliphethe wena. So thina mase kufuna ukuthebula singakuyekela wena uphile la emhlabeni but sikhona thina ukuthi sithole ibhodlela elincane elingaka sibiza igama lakho sithebula lophathanani lo moya simvalele simswishe la sihambe simfaka endaweni enamanzi enedede simnqinqe awuphindi lapho kwenzeke inhlanhla ngeke uthole umsebenzi ngeke kwenzeke ini sithebula idlozi lakho sathatha nenhlanhla yakho. Dokotela I just want to know this. Know this. Kwenzakala kanjani ukuthi nina nigudu ukuthebula idlozi lomuntu nenhlanhla yomuntu but khona umuntu uthuthethuliwe then akasekho emhlabeni right? Yeah. But why nihlule ukubabuyisa? Is it possible ukuthi nibabuyisa laba sebehambile? Problem singakhona ukumbuyisa but the problem into esehlula ukuthi ninyanga ukhanda inyama. Okay. Yes, akulo muntu uphile enyameni. Yeah. So inyama isuke seyibolile.
but mabasheshe basho bathi nangumuntu uthanda ukushona inyama yakhe sese right siyakhona ukuthi simshaye impembe zethu sishaye igubhu zethu simmemeze abuye. Yes, but into efika isishaya inyama ukuthi asikhona mase ilithikile inyama kwakhe inyama. Yabona le days khona ukukhanda inyama sobavusa bonke abantu abafika. So okay, uthmani sesenatshela ukuthi lo muntu uthwethula. Yes, kuyenzeka elinye ikhaya kutholakala ukuthi bafona abantu njengathi sinama client ari la ekuthina awafona udokotela yazi izolo uma kade right but kusekuseni ngo4 ekseni kwamemeza igama lomuntu wasuyashona. Uyabona wabizwa wathi wesibanibani ukuthula kwakhe ukuthule bathi ke sicela ukuthi manje usize ngigijime masinyane ngifike ngihlo uthetshuliwe ngimemeze aphaphama before ayemoshwali but nasasemoshali inkinga umzimba usukuthi ubanda igazi lisengesa khona kucirculator because understand ukuthi ikhona ne science igazi ufuna likhona kucirculator emzimbeni so uma ngabe sekubola umzimba umphefumulo noma ngabuya uzophila kuphi. Dr. It's fine. Let's move. But anything you want to say kule nhlanhla before siqhubekela phambili? Yes, bantu understand ukuthi inhlanhla itholakala edlozini lakho. Make sure ukuthi uma ngabe ubelievele edlozini kakhulu, make sure ukuthi idlozi lakho uyalinakekela, uyaliphahlela, uyabika kulona, futhi uyaligeza idlozi. Wenza sure ukuthi idlozi lakho lihlala clean, ukuze into zakho zizohamba sibe clean. So idlozi lamali clean nalo zonke lezi zinto. So angisidingi mos lezi ingcabo zeimali nani. Yes, usuke lapho so uneyinkinga, ngithi lapho usuke mhlambe sebathebula idlozi lakho so uzuthola uze nje uzakuthina sekuvalekile. Okay. Yes, uma unedlozi lakho kunabantu sola zala zangagatshwe but uyiminister lakho lapho. Zangagatshwa zange senziwe lutho. Futhi akakholelwa kule nto lo. Makawole uthengela ugolo kwayiphuzela, akathandaza akayikuphi idlozi lakhe clean nje. Uyiphilela mnandi. Dokotela manje ngifuna sikhulume ngezilwane nezipofu namaboys nomkhovu. Ngibonela ukuthi hayi cha unemkhovu dokotela. Nako unezilwane. Nazo ke nayo into engithandayo mina. Yabona ukuthi mina ngizona kakhulu uNkulunkulu. That's why nginalezi zinto. Dokotela number 1 amaboys. Contact amaboys. Ngibuza lo mbuzo ngoba ngeke ngahlala nomunye back then. Ngathi ngayibona leyo. But akunanto ekuthiwa amaboys. Uthi ayikho kanjani? Hayi mina ngibuza wena mina ngiyaxoxa indaba wena kumele ukhuleka zokunika i-chance. So I just not that I know my boys but I was confused the reaction I was getting from the social media but basically asimshilo lo muntu loyo i-contact my boys. Uyazi kuthini impilo kanje. Uyaza ukholelwa ukuthi uma ngabe ungakasuyibona ibhanoyi ihamba phezulu. Ngendlela umuntu adalwe ngayo ngathi ibhanoyi ngeke ihambe lapha izowa. Yonke into experience sokuyona ukuthi ibhanoyi ihamba phezulu. Yabo nje ngikubuka kwami yabo nje ucabanga ibhasi oyigibelayo itekisi uma uyacabanga ukuthi ibhanoyi mangabe ifana nebhasi ne-engine shothi mayingahamba lapha phezulu uma kungenzeka inyuke lapha ngawa i-force of gravity izoyibisa phansi uyabona. So until uzowuye lapha eOrtambe airport ubona indiza iphakama ugibela phakathi ihamba. We understand. So umuntu ungakefike mina ngeke ngithi into ayikho until ngifike kiyo. Nangakayiboni angiyazi. Amaboys akhona. Kusukela kudalo amaboys akade khona. Okay, good. Yes. I love that. Yes. Now I'm asking you a question. Umehluko phakathi kwesilwane, ispoki, amaboys umkhovu. Okuphi? And then masifana kanjani mazingafana ifana kanjani. Uyabona le gama. Ngifuna ukuthi le gama lethi isilwane. Yeah. Likhombana yonke lento. Repeat that. Le gama lethi isilwane. Okay. According to me likhombana yonke lento lombuta yona. Okay. Explain. Because umuntu nje langabe mina nginemaboys nginemkhovu nginodokoloshi noma intindane nginayo yonke lento le nginethilwane. Kuthiwa umnguni unani unezilwane. Leli gama lithi isilwane. Uma ngathi umuntu uzokhipha isilwane it might happen ukuthi lesilwane siyispoki la khipha sona. Kungenzeka lesilwane si-imitation yenyoka. Isilwane lesi si-imitation mhlambe yebhubezi nayo. So lesilwane yabo letinto but now ukhomba nasukuhlanganisa wakhe isekhe1 ukuthi lo muntu unesilwane. Ngibona ukuthi uyakunderstand ukuthi ngithini. Ukuthi nawe ukhuluma ngesilwane ukhuluma ngayo amaboys, ukhuluma ngayo udokoloshi, ukhuluma ngayo umkhovu. Okay, zihluka kanjani ke manje? Ngiyakuzwa okay uchazile ukuthi yilwane zonke lezi zinto lezi. So zihlukana kanjani and nokusebenza kwazo futhi zisebenza kanjani? Ngiyazi nazo ngisibonile lapha. Lo ufuna ukunderstand ngemaboys yenye level noma ke dimension le yetinyanga
la khona sikukhandwa khona umuntu inyanga ndimkhanda aba indoda emfishane. Liboys kuba into lemfisha kanje, but usually mangabe sikufake sikugcabe kahle uyakhona ukubona laba bakuthatha ke bakubo understand lokuthi uyakuthola ukubone lokho. Uyabona kuyabonakala akusiko into lengabonakali na wona wakhiwe kahle. So liboys umsebenzi walo usually kudalo bele good for protection nalento yethu imali ke ukuthi mhlawumbe ufuna imali lesheshayo. So now nema boys we were protected from bantu abafuna ukubulala because the boys liyakhona ukuthi ulikutshele ukuthi yazi la kunento lefuna kwendeka la kuthi uchama ngabo bani lilingisa umprofet because the boys lisuke into lebonwa nguwe uyakhona communicate nayo uyabona. So uyakhona kulithuma futhi awungiyele lapha esitolo lapha ungenzele 1 no 2 likwenzele. So ngilesikhathi ke kuthiwa lo muntu unema boys but mase sikhuluma ngesipoko sesikhuluma ngento lengomoya. Okay. Uyabona sesikhuluma ngento lengimoya nasesikhuluma ngento lengimoya sekuyafana ke lokho nekuthandaza but lento mhlawumbe igcine yendekile ngoba nanso nje wena ngikufaka esipoko sikugadzile ukuthi ungaphumeleli sipoko into lengimoya lesilecoshwa ngendlela yakamoya but liboys noma ungashisa impepho noma ungashisa isicathulo sehayish noma ungashisana ngeke ulicoshe liboys but ke sipoko usually mangabe umuntu kuthiwa uphethe ipoko siyakhona ukuthi nawushisa inyawo lehayish isicathulo sehayish lesi livele inyawo lehayish licoshe sipoko. Uyabona. So sipoko kahle futhi sipule igama ethi sipoko sike sikhuluma ngeke ukuthi lento yafa yasiyavuswa kamoya. We understand. So nasikhuluma ngesipoko sikhuluma ngento lenjalo ukuthi wafa Phathanani Mbatha but bekade amabhizinisi anemali sesimvusile manje so usebenzela umnguni uPhathanani. So usebenza nesipoko saPhathanani nangisiphatha noma ngisikhulumisa ngeke ngisho ukuthi kuluma Phathanani ndoda sekuyasetshenzwa sesiyasebenza manje. Vuka Phathanani sekunje. Vuka Phathanani sesiyahamba manje. Asisebenze ngikubitha ngalegama lakho. Ngoba vele wafa umphathanani manje ngokwesipoko losophila ngaso kimi ngisakusebenzisa. Manje sebekuzwa abantu ukuthi wena uvusa uPhathanani awukwazi ukuqambela igama or kumele kube uLophathanani lo. Angisi nje mina ngabe uPhathanani sengumkhuluma eKZN bangayimukwe futhi noma bangazi ukuthi uPhathanani washona akubadingi leyo nto ngoba yimodlayo la. Na uthatha into lethu vele funa ube nesibindi ngoba kuyenzeka lento esikhathi ukuthi uthwele ngomzala wakho uvuse yena ikhazini yakho kwakuSimiyoni umbizo uthi Simiyoni ndoda sekuyasetshenzwa ukubagcina bezwini bala eGauteng uSimiyoni ngathi uyakhulunyiswa lapha. Angeke phela savuka Phathanani nasengombita ngamduduzi ngoba kusilo gama lakhe. Kumele uhlale egameni lakhe. Phathanani. Okay, umkhovu uchazela isipoko wachaza ama boys ngisenembuzo. Isikhathi esiningi umkhovu nasakho umkhovu thina ngingathi nyetinyanga ngoba usebenza mina ngathi ukuthi umkhovu umuntu olahleka phila kanje. Okay. Yes. Master kwena umkhovu ngilesikhathi ukhishwa lwemi usuke usebenza uphila kanje mara uthethulwa umqondo. According to mina ngithi nje nginemikhovu usuke uphila kanje ulahleke ekhaya kini ungaziwa ukuthi washonaphi bese uyefika lesi kujutshwa ke ulwimi sekwenziwa lawo ma rituals so uyaphila le so udliswa amashiqa njani but umsebenzi kanje ebusuku uyavuka uyohlakula ebusuku uyavuka ungezela imoto ebusuku uyavuka ube garden boy yasekhaya lami according to mina umkhovu engwaziyo nale nginawo imikhovu kanjalo umkhovu umuntu olahleka aphila athetshulwe engcondweni abizwe ezela enziswe umkhuba umkhovu umuntu ongafi akusiyo umuntu omfishane ukuthi bantu bayihlanganisa lento yama boys nomkhovu. Yes, educate me. According to mina ngoba mina ngisebenza ngawo li boys nomkhovu akusinto efanayo. Okay doctor. Ngoba umkhovu kumina umuntu ongaba ngangama benomzimba abengaka so ngeke umthume lo muntu ukuthi akaye ebhenki ngoba usukwathi athetshulwe nomcondo angahamba ngabuyi. So imkhovu mningi phela manje ngendlela usichaza ngayo nale inhlanya lezi esendlela yakhe. Yes, lokuthetshulwa nje umkhovu vele umuntu okhanje osaphila impilo according to indlela engifisa ngayo mina ukusebenzisa ngayo. Ungumkhovu that's why uyaphila nomkhovu ongumfowenu uhlale naye la ekhaya umfowenu abe umkhovu wakho inhlanhla zakhe yonke into efathi ngayenzeka kuyenzeka lapho so wamenza umkhovu wakho but ukhuluma ukuthi nqantshana nolimi so kukhona akulokunqamula ulimi suke senglephathi ukuthi ngifuna ukuthatha usuke la ku family so ungisebenzela lela ngifuna usebenze khona ungamenza umfowethu abe umkhovu ehlala nami angithi lokuthetshulwa kwalomcondo nje thethulwe lento le inhlanhla ithathwe ngalibekwe ngapha
ngikona ukuba umkhovu according ukuthi indlela ethina esikwenza ngayo ezinye inyanga mhlambe nabo bangaqhaza ngendlela abakwenza ngayo thina experienceile siyakwazi ukuthi nasikhuluma ngomkhovu umuntu olahlekayo so dokotela uyakhona ukuthi ke ungasafuni lo njengoba that's why phela kuyenzeka umkhovu ngelinye ilanga lokwakudala nje sasisiza inganekwane ezinjalo ukuthi umuntu kutholakala ukuthi kwalahleka bathi phinde sibambona ubuyile ngifuna ukwazi lokho ukuthi kuyenzakala yes kuyenzeka abaleke le kanti ukuthi abanye abantu uthola umama wakhe nombaba wakhe bathandaza kakhulu bayazila ngale yabo thola ukuthi le protection esimfake yona la iforce ayisakhona ukumbamba uyabona sangilunge abayeleka baleke afike ekhaya manje South Africa vela isidalo mhlambe nabakhonile ke ukumthandazela mhlambe ke sokuzoba nalawa mama ukukhuluma ukuthi ukukhuluma kwakhe akusekho right but ufikile ekhaya futhi ke makangasanguluka abuye emcondweni angasho nokuthi bekakumnguni that's wrong Okay, I think uchazile umehluko phakathi kwespoki ama-boys nomkhovu. I'm like, I always wanted to understand what is umkhovu, what is ispoki, what is ama-boys, and utikoloshi. Utikoloshi wona uyawazi wona ukuthi yini? Ya, utikoloshi into futhi leyo ngeke ibonwe ngumuntu. Utikoloshi into eshintsha-shintshayo. Yabona leyo nako lokhu spiritual most of the time. Ngoba utikoloshi angashintsha abendoda, abonakala ngathi naye so indoda emfishane kana yona indoda emfishane. Ingane nje iziningi uthola ukuthi nazidlala naye. Uyathanda ingane itokoloshi. Abantwana nje abadlalayo estradini. Uyathanda ukungena kubona adlala utokoloshi yabona. Utokoloshi nayo abantu abaningi ukuthiwa indoda emfishane naye kana akusiko da li-boys. Okay. Utokoloshi. Ushintsha abe into eziningi. That's why mawuthi uyamelapha utokoloshi kuyenzeka ukuthi hayi ngilapha into enje uthola ukuthi uyashintsha utokoloshi oba enye into isikhathi esiningi utokoloshi yinto ke le ekhandwa izinyanga utokoloshi ngisho ukuthi umoya omubi kakhulu because abantu abaningi baphila notokoloshi yes uthola ukuthi nje mangabe umuntu athole ngotokoloshi senibathi enhlele ekhaya kunento elala nabantu besifazana nje bayakuza kusekuseni uyathwala ngotokoloshi ya utokoloshi uyathwala ngotokoloshi ukuthi utokoloshi uya expose ngisho nje isithwala esibi uyashesha ukubonakala ukuthi kunento ephilayo kule atmosphere sikuyona mara bathi lento ayinamgozi hayi utokoloshi awunamgozi ekutheni ngeke ufe wena but nje utokoloshi uyabonakala ngoba mangabe efikile nje endaweni wayo uyabonakala ukuthi kunonto ekhona esiphilisa kanzima ngizwe like most people but say nama email ngiwathole as well nama WhatsApp and DM ukuthi yo kunesilwane bathi scheme kudala bezama ukusikhipha kodwa siphumi lesilwane lesiyalala or senzani so most of the time uthola ukuthi ngitokoloshi yeah uthola nje ukuthi lento ilala naye isikhathi esiningi uthola ukuthi ngitokoloshi sekukhona ke lokunye lothola ukuthi sidiscover emuva ke lokuthiwa ngama-satanism. We'll talk about that next time. Yes. It's fine. So, Dr. ngicela ukwazi ukuthi okay lezi zinto ngoba uthi ziyakhanda, ne? Yeah. Kuyenzakala ukuthi lezi zinto lezi uma usuyikhandile wena njengomnikazi wazo, ungithi uyayisebenzisa uyanikeza nabantu futhi abayifunayo ngoba siyafuna manje. Siyafuna. So, ngifuna ukwazi ukuthi kuyenzakala ukuthi lezi zinto zijikele umnikazi wazo. And mazimjikele umnikazi wazo kusuke kwenze njani? Ipower sometimes iyaphela. Okay. Kuyenzeka inyanga ibe strong. Okay. Ebusheni bayo. Okay. Thola ukuthi mase indala mhlambe lapha bo 50 years 60 years icala ukukhuluma yodwane ingathi iphambanelwa ikhanda. Kupossible. Ngoba sethwala ukuthola ukuthi the power ayisekho lebe ukucontrola ngayo le mimoya. Le mimoya manje seyikuwe direct. Awusakhona ukuyicontrol. Oh. Yes. So kuyenzeka lokuthi isithwalo sijikele umnini. Kupossible. Mase sijikele umnikazi waso. Kade nginikezile mina njengeclient kwenzakalani ngempilo yami lokho kwakho ngoba kusengakujikela ku right wona usakhona ukucontrol if le power lapha kuwena isengaphela myself ke lo nginikezile izinto lezi then it happened kulezi lesezi usually abantu abathwala kumina ngiyabanikeza abantu most of the time ngiyazama ubanikeza abanye abantu abanasize engibaziyo abanasame things so that kwenzeka ukuthi makungekho mina ukhona ukuthi uconsult komunye umuntu because into vele makungenalwazi lwayo iyahlupha. Yes. Uyamdinga omunye umuntu ungalweli vele kuba inyanga yakho nje wedwa ya kuyamlimaza lo client leyo nto leyo ngoba uma ngabe nje azi ukuthi umnguni kuphela inyanga ayisebenzisayo ngelanga umnguni ithiwa so uhambile uthola ukuthi izinto zikamnguni siyahlupha lapha awusakhona ukuzilungisa
I just love what Dr. Mnguni said ukuthi uma uyinyanga uyamdinga omunye umuntu ongasebenzisana naye so that if anything happens to me you can be able to go and consult kuloyo muntu loyo. Ayikho inkomedla yodwa la emhlabeni. I think that's the problem most healers are facing right now and the clients because they find themselves ukuthi I was consulting to Dr. Mnguni and maybe Dr. Mnguni is not answering the phone now or Dr. Mnguni is nowhere to be found. Now they left stranded. No, kufuna ukuthi as a client ngiko ngithi na utothwala make sure you are the friend yiba ngumngani wenyanga so like lenyanga itokuniketa nalabanye bani ngoba naso uyifriend yami ngakutshela so unophathanani unazo le induku so that nayo inamba kaphathanani nangabe ngalenye ilanga ungangijole efonini hambe ekuphathanani akucheckele ukuthi yini ebanga lo kwenzeka empilweni yakho so that lo uzoba nama references amaningi la ungasizakala khona akulungile ukuthi ungaba nenyanga yodwa okay Dr. Mnguni uchazile ukuthi unavele lezi zinto nazo futhi uyayikhanda and uyasinikeza noma sifuna ngithi yes noma kanjani Dr. Mnguni so tell me okay fine lezi zinto nginikeza zona angisayifuni yes uyakhona ukuthi okay uchaza ukuthi thathile because usumnikeza so but what I want to understand and what I le singakhona ukukhipha ngilo lokuthiwa sethwalo okay but nangunikete umgovu ngoba vele kimi it's a business ungawulanda ngoba isebhek mangunikeze indoda emfishane uma ngazongasayidingi ngingayilanda buye back because most years ngakulanza buye back because ngiyakusebenzisa nami vele ezingunika kuyancipha ngala kumina ufuna phinde create nguzame yabonga uthole kanti abantu abakufunayo ukuningi but into lengingakhona ukuyikhipha kuwe ngilo lokuthiwa ukwethwele kula kuwe yes install egazini lapho so utikoloshe ama boys umkhovu nespoke uyakhona ukuthi ukhiphe yes isipoko nje siyakhona ukusikhipha kuwe sibuye sitosebenzisa somewhere because isipoko into umuntu esimaziyo ukuthi akunikeza ubani siyakhona ukumbiza indoda salusuka lapho ubuye ngapha that's why phela abantu abahlakaniphile uma ngabe undlondlobala endaweni bahamba baphengule babuka ukuthi ubani itavern yakhe yababhizi kangaka bahambe bathola so unespoke bathebula ispoke basuse itavern isale njengoba injalo okay I want to ask you a question. So mase ngisithathile usuyithathile izinto lezi back when. So lezi inhlanhla nalezi izinto lezi beziziletha lana nazo ziyahamba nazo. Yes, phela sekhambile. Kusho ukuthi thathile ke now that weight. Iyasebenza ke mara thathile uma usafuna ukuceba mawusukhathele mara asikhathazi kodwa dokotela lezi zinto lezi. Okay. That's why now uyothwala kufuna ukuthi ube nale pressure, ube short le pressure yakho enough. Lento lekuhluphako so ungamela noma engayini ngendlela lekuhlupheke ngayo ungasuswa nje ukuthi uva ukuthi kuyethwalwa bese uyagijima uyothwala because vele lesinye isikhathi uthola ukuthi ufuna uphile ngalendlela yalesethwalo akusinye isikhathi nangakayijwayeli akubi mnanzi but kuyakwakhela lento loyifunayo uyabona asengube eksele nje abanye uthola ukuthi uphuza kakhulu iwayini noma kontambama vele ufuna lale edakiwe because of akafuna ukufeyisana nale tindoda yakhe ebusuku lethuna timkhulumisi akusekho right ngasebenza njalo awukhoni kanti hlale sikhuluma nawe samofu khona ukuthi ufuna communicate kodwa ucommunicate ngoba wena uzosebenza la now sewuyangihlupha sethwalo phela wethwele awusafani nemuntu wayizolo Sona communicate kuze ukuthi kubonakala ukuthi future yenu njengoba namhla singenise 10,000 kusasa sitangenisa imali utshelwa ngilesethwalo sakho ukuthi no sisebenzele namhla sakufakela 10,000 kusasa sitawuletha 20 siyakukhethela sona no niya communicate ansi uyasho wena ukuthi udemanda kanganani lesethwalo sakho sethwalo ngumuntu lokufanele ukuthi uhlale nayo ni communicate ngeke kulunge sethwalo ningevani that's why siyabathatha sethwalweni Okay. I asked you a question earlier on, Uguti. Can this thing turn against the owner? And then you did answer me. I'm going to read something for you and I need your thoughts. Okay. Sure. These beings or entities seems to be associated with Obutakati and not healing. Are you agreeing with me? Okay. These things, they are associated with Obutakati, not to Gulab. Yeah, witchcraft. Let's hold on. Why would Idlos Lomundo agree and support their child whom has chosen to fetch something Umdeni never accepted or even thought of acquiring it? So now sengibuza ukuthi Idlos livuma kanjani ukuthi umntwana walo ahambe eyolanda lezi zinto lezi the entities that we were talking about ipoki imkhovu ama boys now sengifuna ukwazi ukuthi ledlozi lona kanti idlozi phela into ethanda mina
Idlozi liyangithanda ngalijabule ukulingangalela ngicela ngicela lingisize ngilambile. Liyahluleka because that's why silanda ibhoki nemkhosi. Ngisho kona ukuthi lilona phela livumayo liyabona ukuthi njengoba lingakhona ukungisiza but liyayidedela imimoya ukuthi ingene ukuzisizakala. Ani-forced it. As much as silifosa manje idlozi siyakholela ukuthi siyalincenga lizivume ngoba idlozi into evumayo into ekhonako sikhona ukucommunicate nayo siyincenga izivume leyo nto. That's why sithi thina inhlanhla ivele edlozini because idlozi siyakhona ukulitshela ukuthi ngivalele izinto ngivulele izinto. Wow. Okay. There was a clip on my show. I'm talking about things happened to my show. One of the guests said, "Imala uyithwalile." Then I was left confused, doctor. Let me finish, doctor. I was left confused. Imala siyithwalile, kanti masithwala sithwalela ini? I don't know. I just need your thought because when we are twala safuna ukusho like proudly so. Mina ngikholela ukuthi ungasuka la uthi uyothwala ungathwalela imali. Mina ngazi ukuthi wonke umuntu othwalela imali. Kimi nje nawuthile kude lokuye sikuthwalisela imali. Ngoba suke sibona ukuthi indlela bokuphila ngayo iyakwehlula. Sesikufaka lenye ipower ke ukuthi ukhone kuthola imali kangcono kunayidolo. So kwethwala lokho kwethwalele imali. Awuthwalele lenye into. Kude ngothwalele ini. Ngive noma ngawuthwalela amantombazana ukuthi ulana amantombazana but most of the time usuka ufuna amantombazana akhokhele ini imali. Uthwalela amadoda utsalale nawe lamadoda ufuna akhokhe imali. So lokuthwala vele nje kakhulu ku specific for money. I need this slip. Okay, I just wanted to know that. Okay, now uchazela ukuthi yes idlozi niyalincenga and idlozi lona livumayo. I will ask myself like questions ukuthi ngoba amadlozi wami are not capable to do things for me. Ngoba amadlozi ami are incapable of doing. Kukhona amadlozi dokotela lothola ukuthi staha into lenganamsebenzi idlozi nje. Lathetshulwa kudala noma even the family sometimes uthola ukuthi the family obuya kuyona ine case. Ukhona into lesicalekiso lekhona lekhaya. So amadlozi alabantu balelo khaya akasa perform kahle. So wena uyayibona leyo nto. Ngeke sakwafika umunye enye indoda lapha ethi ubaba wayo omncane uthebule onke amadlozi asebenzela yena sambridge samfaka ilwane wasena uyaphumelela. So ngizama ukufaka ukuthi idlozi into engeke nje ube sure ukuthi uzophumelela ngedlozi kuphela. You need power. You need ezoprotecta le dlozi phinde futhi iede ivele kule dlozi. Dokotela, so okay, kukhona umehluko phakathi kwesidalwa nedlozi. And mawukhona no into eyodwa. Ume kanjani mawungekho? Hayi into eyodwa, isidalwa nedlozi into eyodwa. Why usho njalo? Ukuthi mangabe kuya ngokuthi ukubiza kanjani. Phela into kufana ukuthi idlozi neangel into eyodwa nje. Uyabona? Into eyiwa ngoba nawuthi nje izidalwa zami angithi uyefika ngiyakuphengulela nje manje into iphambana eyidalweni zakho. Noma ngathi into iphambene edlozini lakho. So mina I believe ukuthi idlozi nesidalwa into eyodwa makukhulunywa ngale yonto nje emntweni sokhulunywa ngento eyi1. Sokhulunywa ngento eyi1. So idlozi nesidalwa kuyafana. Kuyafana. Oh wow, ngifunda kuya ngalamagama ukuthi ufuna ukwa pronounce kanjani. Okay. Uchazile ukuthi wena unemkhovu unama boys uneyibhoki and of course ngizibonile futhi nami ezinye. Mara lezi zinto lezi dokotela ngoba ngiyengizwe kuthiwa akuso wonke umuntu oyibonayo. Ngibone lapha na kwenye video ngathi bezikhona kwenzakale kanjani? Kuya activate lento leyo. Uyakwakha kube khona kube live na kuyavela ngisho njengoba ngisho lento siyakhona weekly. That's why phela kunemizi uthola khona babona inyoka. Babathi bayishaya inyamalala. Phinde bayibone kwenye indawo. Bathi bayishaya phinde inyamalala. Into yakho ayithini inyanga. Uyakhona ukubona phinde sikhona ukukususa. That's why phela thina sifana cishe sifuna kancane noNkulunkulu into esishoda ngayo to create inyama le. Otherwise indaba emphefumulo nani sesiresearchile ngayo ayithola ukuthi uyarestore wenza lokho but sishoda ngokuthi sakho umuntu aphume abe nenyama kanje. Ngicela nje uNkulunkulu anganiki lawo manje okwakha inyama ngoba kusho ukuthi uyobona imhlobo emhlabeni. Ngiyacela nje. But anyway dokotela now sengifuna ukwazi ke ngoba uchazile ukuthi uyabanika abantu mabeyifuna lezi zinto lezi awunankinga but money talks. Please be honest with me in the manches. Kungabe khona izinto eningayitshela ama client wenu mayizolanda lezi zinto lezi or ngitshela yonke into dokotela ngidinga iqiniso lakho njengomuntu efa manje kungabe khona
ezinye izinto mhlambe eningasitsheli zona thina njengama ngicela nje ube neqiniso please no namakiphaka konke sengiyabuza nje I just want to know before we proceed no phela uyabona yonke isikhathi makufika client we are talking about advantages here yeah and mina mara ngifuna ukwazi ukuthi yeah khuluma nami dokotela impilo uyibeka ngesingisi esikhulu yeah sikhuluma ngama advantages but nje okunye nawe uyokubona sokubona ngoba phela nawe sowunezinto uyabona mara khona ezinye izinto eningazitsheli zona hayi suke nathi sisikhohliwe siyezama ukutshela but if I forgot dokotela you can ngeke inhlanhla kimi I don't believe ukuthi inhlanhla inga exista uma ngabe lidloti lakho lithethuliwe lidloti liyathethulwa liyesuswa lidloti lakho okay but now my question is angithola ukuthi other people they will say you can't thwebula idlozi lami but abanye bathi you can thwebula inhlanhla so kusho ukuthi ngeke uthathe idlozi lami ungathatha kodwa inhlanhla uyakhona ukuyithatha so what I want to say ukuthi ikhondenwe inhlanhla le container ngeke ngiyiphatha ngande inhlanhla because I need the container okay ngizingale lidloti liphethe le inhlanhla uthatha lona straight so both is possible yeah both is possible because I need the container because inhlanhla ivele edlozini so ngidinga le dlozi liphethe lenhlanhla mangizothatha inhlanhla ngizothola ngizobe sengilibeka phezukwana ngapha ngoba phela nangala lento phela le practical mawuyithatha ngapha ufuna uyibeke endaweni efanayo nalele ngapha ukuze kukhona ukuphila ngeke nje ukuthi imfish ungayikhipha emanzini uyibeke on top of the ground bese iyaphila udinga amanye amanzi ozofika ukuthi mawuyikhipha lapha elwandle uyifaka kwamanye amanzi ngala izokhona ukuphila so I need the container wow no ngiyakuzwa this one I just need your honest truth as well is ukuphehla amanzi amnyama a form of ukuthwebula inhlanhla yomuntu remember bathi amanzi amnyama phehlwa umndeni or whoever so I want to know ukuthi lamanzi amnyama is it another form of tuthwebula yeah angithi umndeni usukune information yonke ithalazelo zalakhaya amadlozi alakhaya omkhulu balakhaya uyabona so uma baphehla lezi zinto basiphehla accurately so kupossible ukuthi le nto yenzeke because labantu baphethe yonke information but umuntu ongaba nenkinga ukuthi wena phathanani idlozi lami ngoba likhulu kulithola sometimes because ithalazelo zakamnguni awuzazi zonke yes so but mangabe uphathanani onomoya obonayo unespirit lesikulayela izinto siyakutshela ukuthi biza lokubizela bese idlozi liyathebuleka but uma unormal nje that's why ungakhona ukulithebula but laba befamily noma kanjani bazokushaya because ifamily inayo yonke yazi uma wakho yazi yonke into yonke wow yona ingakubiza izikubizele namakhehla amadala ashona 20 years ago but I always wonder ukuthi idlozi lakho ke fine day ifamily nalo idlozi livuma kanjalo vele to be fooled by a family member ukuze liyothwetshulwa like le dlozi mara ngathi alikho right how idlozi ivumela yonke into idlozi liyathatheka lenza yonke into ithathekile Dr. Mnguni izothenga ngo 50 cent then bayithenge le ndihambe mayithanda imali 50 cent thatha idlozi lami I-content ayiqedwa la ekhaya Dr. Mnguni but before ngizomove ngibonile ngathi you've got a lot of accounts Facebook TikTok kwenzakalani why unama account amaningi kangaka are you running some businesses somewhere thina singawazi no but nje uFacebook angikho ngakhelwa abantu nje akubazi bawuthatha mina ngino TikTok no YouTube. But I saw there was another 2 accounts. Kwenzakalani is it a scam? Yeah, lawa uma ngabe le number nje kungasu 060639. So manches because they need to know. Yeah, anginayo Facebook abantu abakethu manje nje ufuna nazi nje ukuthi inumber nje yazi yangathi 060639 4357 hayi so umunye umuntu loyo akusemina. Nama account lawa maningi lawa because ngibonenye nje I think ina hundreds or 300 and what and no Dr. Mnguni so abantu nje ngengithi Dr. Mnguni umuntu osedumile sebayidlela ngayo imali so wena make sure ukuthi number yini number ka Dr. Mnguni that's why ngayenza inumber yami yaba yi1 because bengibalekela kona ngathi umuntu ngikhulume naye kwenye number ngikhulume naye kwenye phone 0606394357 wangathola leyo number phuma kuleyo nto sebangakhele nje ngoba vele uma sowenyanga edumile abantu bathola opportunity kwakhe imali abanye uzwa ukuthi ngikufakela imali account
yakuphi kuphi uvela ubone ukuthi hayi urojiwe. But-ke siyachubeka sikusize mfowethu, siyachubeka sikusize dadewethu noma urojiwe, but make sure inamba uba show 0606 394357. Wow, my manches uchazile ku Dr. Mnguni ukuthi lama account amaningi eniwabona kuma social media platforms, please be aware. Some of those accounts, they don't belong to Dr. Mnguni. As he did say to amanye abizo umagagula mase usend i-account number lapha understand. uvela ubone nje ukuthi So guys, ngicela ukuthi niphephe, ningadliwa imali. Please, i-account ka Dr. Mnguni iyodwa. Futhi ungavele ufake imali unganikezwanga i-account number uyimina. Yes. And then make sure you call me first. Make sure 0606 394357. Wow. Dr. Mnguni, your word of wisdom to the manches. We are closing the show now. Till next time. Hi, talk to my manches. Goodbye, guys. We spoke about so many things now. Yeah, siyabonga mamanjisi. Make sure ukuthi okusele ngoba kuyenzeka sisakhuluma uthola ukuthi usenembuzo, chubeka ubuze sizokuphendula. Futhi lo oclarify ukuthi mhlambe vele umbuzo wakho sowuphendulekile, siza abanye abantu impilo ichubeke. Wow. I hope you enjoyed our episode, no Dr. Mnguni, and we can't wait to see you again soon, my manches. On that note, it's a wrap and goodbye, darling. Thank you so much, Dr. Mnguni. Thank you.